Sanibonani guys, igama unqabile nginiphathela amazwi la e-Inimba ngomhla ka-17 July. Hayi-ke guys, Lwandle uqhubekile-ke nomncenga uSydney esho ukuthi lalela ngizokunikeza nje ingxenye yamashares ami. Wabuza uLazarus ngokuhala okukhulu ukuthi unamashares wena eZondo Technologies? Wathi yes. Ubaba uthe uzonginikeza u-20% wamashares. Wathi manje uzonginikeza u-20% wonke wamashares ngoba nakho ufuna uqumba phansi ubaba wakho. Wathi no, ngizokunikeza u-half, 10%, ebese ngidraftele i-contract yalapha eKhosela Tech ungenze i-senior engineer. So leyo contract kumele-ke uyidrafte namhlanje unikeze yona kusasa, then-ke mina ngizobe sengikunikeza u-10%. Hayi bo guys, Lazarus umane wadla imhlathi. But think about it, Laz. Cabanga nje usu-owner i-portion yenkampani yomuntu okuzondayo nawe umzondayo. Wouldn't that be nice? Wathi ngampela, why are you doing this, Lwandle? Wathi it's simple. Ubaba kudala ehlukumeza impilo zabantu, akaqali nje nami kuphela. Uqedile ngabantu. Uhlukumeze wena, wahlukumeza uZoleka, wahlukumeza uLinda. Hayibo, singamiyeki noLilian. Uhambile wontshontsha abantu abama-client akho. Afrobees ihambile, Josie Power ihambile, Capital Bank ihambile ngenxa yakhe. Ucheza nini kanti yena? Kanti-ke nami ngalahlekelwa umsebenzi wami, wangisuspenda la eKhosela Tech. Ngaphuza utshwala, ngadriver, ngaze ngalimaza ulikamva. Ukube kwangesiyena uSydney Zondo, ngabe ulikamva usaphila namhlanje. So he needs to pay. Hayi-ke guys, Lazarus waphinde wadla imhlathi. Beyifuna mani le offer, kodwa-ke uyasaba ukuthi uZoleka uzothi umqasha kanjani umuntu owabulala ilunga lomndeni. Guys, kumapeketuwana. Hayi akupheli-ke lapho. Le emzini-ke wakho Lazarus, uZoleka was busy dreaming about her dream wedding. Esho ukuthi ingubo engifuna ukuyigqoka kumele nje indwangu yakhona. Kibo indwangu yakoNokusho. Angiphathi-ke ama-bridesmaids wami. Hayi ngifuna nje impela abe la eduze kwami, sibe bahle. uLazarus uyayizwa lento ayikhulumayo kodwa ayihlali engqondweni. Ucabanga le offer le kaLwandle. Wase wabuza-ke guys uZoleka ukuthi, are you okay? What? No, I'm fine. Bradzilla, I know. Just continue. Tell me about the wedding. Hey guys, uLwandle uthe efika nje endlini ubaba wakhe bebhizi ekhuluma nonina efonini esho ukuthi yazi lo mfana ngimnikeza i-offer yamashares ka-20%. Namanje akabuyeli kumina. Yabona ukuthi uyawanqaba la mashares, angisazi-ke mina. Hhayi sengizame konke bandla nkosikazi, ngiyahluleka. Ayibo guys, uthe nje lidrop ucingo uLwandle waqhamuka wathi baba kumele sikhulume. Wathi khuluma ndodana. Wathi ya ngimisele ngokuthi ngithi let bygones be bygones. Ngiqale kabusha, ngiphinde futhi ngakho ubudlelwano obusha nami umndeni wami, and futhi nale offer le yamashares ka-20% onginikeze yona ngizoyithatha. Hayibo guys, uLwandle thesuka lapho wajabula kuSydney. Wathi hawu ndodana, hawu Zondo, yabona-ke manje. Hayi, number 1 wathi manje baba ungitshele le ndaba yamashares sisayina nini. Naye-ke uSydney akasafundi incwadi ivaliwe ukuthi lo mfana wasesiba nomdlandla kangaka walamashares. But anyway, ubaba-ke bekade shuthi ehappy kakhulu ukuthi indodana isizosebenza naye iphinde futhi-ke ibambe ilegacy yenkampani. But anyway, ushilo wathi uma wakho uzomfonela manje, isidraftiwe i-contract ishoda ukuthi usayine. Nangampela-ke le ekhaya wafika umama naye i-contract. Bamtshela-ke bathi khululeka wena, as soon as you sign yonke into izobe isegameni lakho. Ngizotshela nje usekretary ukuthi-ke ayifake kwi-system, ebese nje within a day or 2 hhayi amashares ezobe seyawakho. Ayi wajabula guys uLwandle wasayina ngokukhulu ukushesha. Guys, Sydney kube yazi ukuthi uyifaka emlonyeni wengwenya. Ungazi kufana nongaboni. Ayakupheli-ke lapho guys. Ube nje kwasayina-ke guys-ke namashares uLwandle wagijima futhi waya le eKhosela Tech. Wafika wamtshela-ke uLazarus ukuthi lalela ya sekunjalo impela sengiwasayinile-ke manje ama-contract lama-shares angawami. Kuzomele-ke manje-ke wenze isiqiniseko sokuthi you keep your promise. Ungidraftele phela leya contract yaseKhosela Tech kuba yi-senior engineer. Nami-ke bese-ke ngigcine sami isithembiso. Wathi Lazarus, ngampela you are willing to do this to your own father? Wathi yebo, I'm willing to do it. Wathi manje the problem is, what are you gonna tell
uZoleka. What are you gonna say to her? Yeah, mayelana nayo yonke lento le. Kanti uyaqhamuka uZoleka. But tell me what? Yo, girl. So I'm not sure ukuthi uzoyivuma yini yonke lento le. Kodwa njengoba eshilo uLwandle, uLikamva akabulawanga uyena noma thiwa kwambulala yena directly, but indirectly uZondo is responsible because uyena owenza yonke le nqushunqushu in the first place. Ukube akavazi aze abribe uLinda agcine esintshontsha-ke i-access card yakhe uLwandle agcine sesuspend emsebenzini. uLwandle wayengeke buphuza utshwala and wayengeke drive ebusuku ngalo babunathi, futhi-ke wayengeke aze amlimaze uLikamva-ke benaye-ke uZethu. Anyway guys, asithembe ukuthi uZoleka will be on board ngoba le ndaba le ngathi hayi isazoba more interesting as isikhathi sihamba. Guys, to be betrayed by your own son, uthi umnikeza isinkwa aqede yena ahlephula sinikeze isitha sakho, angiyazi into enje. Akupheli-ke lapho, le eZondo Technologies uLwandle phela usasebenza khona. Uma wethu-ke as i-CIO umnikeze instruction kwathiwa-ke ekenza umsebenzi-ke wakhona laphaya Zondo Technologies, but uLwandle wathi no, I'm not doing that. Wathi hayibo ngobani? I'm your CIO. If I tell you to do something, you need to do it. Hey, you should know your place when. Mina okokuqala angisisona nje isisebenzi la kuphela. I'm a shareholder. Hayibo. Wakhipha amehlo mawethu. A shareholder. uLwandle efika nje yena ebacela kuZondo ukuthi abe nje noma u2% wama-shares wanqaba. Hayibo. Guys, mawethu felt very, very much betrayed. Waqonda ngqo kuSydney Zondo. Wangena e-ofisini lakhe ngangqongqozanga wathi uSydney, what are you doing coming into my office without knocking? Wathi ya kufanele phela ndenze njalo. Angithi wena ukwazile uba unikeze indodana yakho istake la sama-shares aseZondo Technologies. Lapho ngacela ngakuncenga ngathi-ke nami ndik-recognize as umuntu phela owabuilda le nkampani naye from scratch. Yazi bendicinga uba uyandicingela njengomuntu nami. Bendicinga uba uma nisebenza nawe ndizokwazi uba ndibe nama-shares as a thank you token for all my hard work, but wena uncamela ukunikeza indodana yakho ephuma ejele. Ibanjwa. Wathi mark your words. Wathi kho my words engizowamakha apha. Kushuthi kuyacaca uba mina ngiyohlezi nje ngiyi-employee la ekhaya. Ne-commission-ke lo nginikeza yona. Qha andisoze ndaba nengxenye yale nkampani like indodana yakho. Okay, fair enough, because angisiyo indodana yakho. I will never be family mina la kuwena kushuthi. Yeah, waqeda waphuma wahamba. Then uSydney-ke wasale ebhocobele ephethwe inhliziyo ebuhlungu ngoba ngampela uma wethu wafika kuqala wacela le offer wamnqabela, wathi inkampani ayakabi strong enough. Manje sekufika uLwandle ejele nje ededeliwe usethola u20% nje ngoba naku enegazi lakaZondo. Guys, impela blood is thicker than water. Ayakupheli-ke lapho guys. Hambile kuma wethu eyobhodla kwi-girlfriend yakhe uPortia, eyitshela phela ukuthi hey, waze wangenza uSydney. Yazi kube ngamlalela uZoleka. Angazi nanokuthi ngizophuma ngibheke kuphi manje. I've bent all my bridges and uZoleka wandiwonisha ngoSydney. Jonga ngoku, jonga. Undenze ntoni? Hayi-ke uPortia wazama-ke bandla umpholisa, washo ukuthi uzomphekela noma thiwa akawathola ama-shares, but he's a good man, he's intelligent. Kodwa kubonakala nje ukuthi those are just words. Yena ufuna ama-shares and uSydney angeke amnike ama-shares. Guys, aphela lapho kaMazibela anamhlanje. Ngikhohle subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile nginiphathela Mazibela eInimba ngomhla ka-17 July. Hayi-ke guys, uLwandle uqhubekile-ke nomncenga uSydney esho ukuthi lalela ngizokunikeza nje ingxenye yama-shares ami. Wabuza uLazarus ngokuhala okukhulu ukuthi unama-shares wena eZondo Technologies? Wathi yes.